Kgotso bena le lona. Ngicela nami ngifisela isiphambano umthandazo. Ntate o tla kopa le sefapanong sena ka thapelo. Ukuthi lokho engizokhuluma kungaphumi kimi kepha kube yinkosi uJesu. Gore se tla swa se ka tswa ho nna ebe Morena Jesu. Cela ningimise kumthandazo. Thapelo. Badimo teng ba ba le Modimo wa ntate. Ukuthula makube khona. Kgotso bena le lona. Ukuthula makube nani. Kgotso bena le phuthego. Ngimalana ngokwethuka nokwesaba. Ntate o ema mona le nna ka o tshoha le o tshaba. Indawo engime kuyona enabantu abangaka abazolalela mina. Kodwa seke mo sona batho ba bangata kana ba tla mamela nna. Ngiwumoni nami. Ke le metsadibe le nna. Ukuthula makube khona. Kgotso. Ukuthula makube nani. Kgotso bena le phuthego. Sinikezwe incwadi, obaba basifundela izincwadi. La ra newa lengolo ke bontate. Ukukhatshelwa kukaJesu. Ko gapelwa Morena Jesu. Thula bambe. Kgotso na baratu. Bathi wahlangana abapristi abakhulu. Lengolo le la kopana baprista ba baholo. Balenza icebo lokuthi babambe uJesu ukuthi kuze bambethele. Ba etsa leqheka ba re ba nke Jesu ba mo thagise. Thula bambe. Kgotso bana beso. Abapristi abakhulu. E re baprista ba baholo. Amen. Kgotso. Ngoba nje singasibahle isizwe sabapristi abakhulu kodwa inhliziyo zethu izona ezikhaphelayo. Re ka ba batle re ba batho baholo fela pelo tsa rona tsona tse tsebang ho eka. Thula bambe. Kgotso bana beso. Jesu ukhashelwe ngenxa yemali. Jesu o la ekwa ka baka la tjhelete. Thula bambe. Kgotso bana beso. Thula bambe nani. Kgotso na le lona. Pilato useyazisola ngoba ngalokhu awenzile. Pilato o a inyatsa ka sena se entseng. Bathi e-e leyo mali leyo ngoba imali yegazi ngeke siyifake emnikelweni. Ba re tjhe tjhelete eno ba ke ya madi a re no e kenya nehelong. Thula makube Kgotso bana beso. Thula makube Kgotso bana le lona. Mme la bantu benkosi ngiyesaba. Le ntate ema mona le yena batho ba Morena o ya tshaba. O na le letswalo. Ngoba kule nkonzo yabaprofiti uma ungasenalo uvalo. Hoba tshebetso ya baprofeta o sena lona letswalo. Awuziboni noma sowuhamba ngenye indlela. Ha o ipone la o tsamaya ka tsela e nngwe. Kepha uma unovalo uhlala ngokwesaba ukuthi eyi lokho engikhulumayo ngaba kuzongena kanjani komunye umuntu. Mme ha o na le letswalo se le siwa ka ba se tla kena jwang mothong e mong. Thula mabeko. Kgotso bana beso. Konke-ke lokhu kuqala ngalesa sikhathi uJudasi ekhaphela uJesu. Tsohle tse la qala ka nako ena Judasi a eka Jesu. Thula mabeko. Kgotso bana beso. Wafaka enhliziyweni yakhe. Hobane o la wa kenywa pelong ya hae. Thula mabeko. Kgotso bana beso. Ukuthula mabeko. Kgotso bena le lona. Indaba ndaba iqala lapha isikhathi uJudasi ekhaphela uJesu. Taba e la qala mola ka nako Judasi a eka Jesu. Kgotso bana beso. Silapha nje yonke konke konke kulokho abaprofita sikuhamba ngale ndlela ukuthi kusuka egezweni kwezinyawo. Re mona bana beso yohle ntho e etsahalang mona e la qala mola tlhatsong ya maoto. Wayehleli nabo bemthembile uJesu. Bona dutse le bona ba mo tshepa ba tshepile Jesu. Bethi bayamazi. Ba re ba mo tseba. Amen. Kgotso. Umuntu oyinkinga kakhulu umuntu oseduzane. Motho ya tsietseng haholo le wena ke motho ya o tshwanyana le wena. Amen. Kgotso. Thula makubekho. Kgotso bana beso. Ngoba nathi sizibonile. Le rona re la ra di bona. Abantu ababeseduzane kwabazali abaprofiti. Batho ba na le haufi le batswadi ha mmoho le baprofeta. Amen. Kgotso. Thula makubekho. Kgotso bana beso. Baye bathi umprofiti uthe. Ba la re mprofeta o itse. Kanti ufuna ukuthi wena unge uthula makubekho. Kgotso le ba batla wena. Thula makubekho. Kgotso bana beso. Sipha silapha nje silapha ngezembatho. Re mona, re mona ka diaparo. Indaba ndaba isenhliziyweni. Taba yona e bohlokwa e ka hara pelo. Amen. Kgotso. Thina lapha ngeke sisaqhaphela nje sesiqhaphela la thina sisodwa. Rona mona re sa tla ka Jesu re kana re le bang. Amen. Kgotso. Ngenxa yemali uJesu ukhashele nje ngenxa yemali wawuzabethela emnqamlezweni ngenxa yemali. Ka baka la tjhelete Jesu la ba ekwa theosa fapanong bakeng la tjhelete. Amen. Kgotso. Thula makubekho. Kgotso bana beso. Ngithukile bakithi. Ntate le yena o tshwile bana beso. Amen. Kgotso. Nokwesaba futhi. Le ho tshaba hape. Indawo yabayingcwele ukuthi lesizwe singilalele lesi. Tola baprofeta shaba sena se mmamele nna. Ngaba lokho okuphuma enhliziyweni nje. Sefapano sena jwalo ka se kganya. Bhekile enhliziyweni yami ukuthi lokho engikukhulumayo nengikufakaza ngabaprofita kuyikhona yini. Se shebile pelong ya ko sene ke se bua mona ka baprofeta e ka be ke nnete na? Thula baba. Kgotso bana beso. Njengoba lesiphambano sikhanya nje. Jwalo sefapano sena se kganya. Angizuhamba hambe phinde ngibuye ngithi le ndawo le ayikho akusekho lutho la. Ha o no tsamaye tsamaye ke re tulo ena eyo ha hona letho mola. Amen. Kgotsong. Babonile abobaba abebenesiphiwo ezinkulu. Re la ra ba bona bontate ba na dikabelo tse kgolo. Futhi bemamelela. Hape ba mmamelela. Thula mabeka. Kgotso bana beso. Suka kuleya ncwadi yokuthi ke wahlangana abapristi abakhulu abathenjwa abapristi abakhulu. Le tongolo la kopana baprista baholo ba tshejwang ba kopana. Abantu abakhuluma nabantu bamamelele. Batho ba bua le batho ba ba mamele. Amen. Kgotso bana beso. Kodwa manje sebeyabuya bathi akusekho lutho bangithi ba isiphambano lesi sisuke sikhanya kuwena siba sibheke lento oyikhulumayo ukuthi enhliziyweni yakho kuyiyona na. Ba re jwale o sa na letho fa bono sela sona se shebe pelong ya mone hore ntho eno e bua e ka ba ke yona na. Amen. Kgotso. Thula mabeka. Kgotso bana beso. Uma ngaba lesiphambano sesikhanyisile-ke Sefapano sena sa sa o kgantsha he. hamba hamba bonakala ukuthi kade loko lokuchazela abantu la ukuthi la vutha umlilo umlilo uvutha la. Ntho eno no ntse o e hlalosetsa batho hore mona ho tuka mollo, mollo o tuka mona. Usuke enhliziyweni na. E ka ba o tloha ka hara pelo na. Amen. Kgotso. Thula mabeka. Kgotso bana beso. Ngizokubuyisa ngomthandazo. Ntate o tla mo kgutlisa ka dithapelo. Ngithethelele bobaba. Le ntshwarele bontate. Ngoba mhlambe abanye balindele ukuthi "Ah, angishumayele kuginqa abantu. Ba le se o tla shumaela ke die batho. Amen. Kgotso. Umntwana nje ngiyethuka. Ke ngwana je ke tshohile. Amen. Kgotso. Ngathi Thapelo morena wa marena.